ebusuku mina ngilele nginokuhamba ngenza izinto ngingaziboni umqondo ungabikho lento engayithatha eyangisebenzisa ebusuku kuthiwa ngibonakala ngenqoni ngithakatha sure zonke lezo zinto lezo and kuba lula-ke abantu sibakukholele lokho because bazi ngizalo bani. Oh bayithatha kwi-background yakho yabo bazi la ayikho into ebengingayazi omunye vele mhlawumbe sekwasiza mina ngaphambilini uyazi ayikho into engayazi into ethi muthi into engiyaziyo into yami into ethi muthi. Nena makashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nena bendlonhle nophapha ekhanda ehlana nasezantsi ifundazwe zethu zonke-ke khona eNingizimu Afrika ngani zakwethu siyabingelela once again igama lami Kings Chaka ngwakaluqa lena-ke i-Black Live TV igama lohlelo izimpande ezama-Afrika sila nje sodinga iy'ndaba ey'thinta abantu nokuhlupheka kwabo ekuthwaleni nokwenza izinto ey'thile-ke bezama ukuyiphakamisa asilinde-ke sizwe ukuthi osivakashele namhlanje siphatheleni bhuti sawubona Yebo okahle mfana siyaphila sikeza kuwena. hayi mfethu mina inkinga ayifika nani ngihlale ngi-right ubani lo Untando. ubani Untando. Ntando Yebo. okay ake sizwe mfethu ukuthi kungani ula namhlanje Imbangela ukuthi ngibe la namhlanje ngizosho ngokwenzeka angiqala ekuqaleni nje bhuti. sure Futhi ekhaya ngikhule ngumuntu ubaba beyinyanga unyanga. Ukukhula kwami zonke izinto eziphathelene nomsebenzi wakhe ezinye bezenziwe yimina. Manje izinto ezumsebenzi ngibala ukugqula ukugcaba abantu kungekho ukuthi bengingawazi ukuthi umbiwa kuphi uhlobo luni ukanjani ngazi konke yabo. Lokwenzeka ngisho engekho yena ukhona umuntu ozofika isikhathi esiningi belashumini ngikumina umnikezi ngithawu uzosebenzisa lokho kanje izinto zokuqhuma konke lokho izinto bengizazi. sure Kuhamba ngikhula-ke esikoleni bekuba khona osisi abebefika nje ngama-break baphatha amabhayibheli beshumayela lo mkhuba umkhuba ongingenayo nami kwaba umkhuba ongingenayo ngiwuthanda ngangawuye ngokujwayela kube khona amaklasi esiwangenayo ukuthi sifunde ngale bhayibheli sithole ulwazi kwaba into ekhulayo kumina elwa nothando. Kodwa ngikufihla lokho ekhaya ngoba ubaba bengiyakuvuma. sure Ngikufihla lokho ekhaya kwaze kwaba ukuthi sengiyathatha isinqumo sokuthi ngiyaphuma ekhaya egcekeni ngiyohlala no-anti usisi lama yena ubaba lo ngizalayo. Ngiyohlala naye ngoba naye akuyena umuntu obambiselana nenkolo kababa yabo umuntu naye beyisontela-ke kwalula kwalula sahlalisana kahle ngoba vele senza inkolo eyodwa. Kwaba ukungena kwami esontweni kwaba izinto engiyijwayelayo sangena kosindisiwe ngafunda nezinto u-keyboard wonke ama-instrument ngagcina sengumuntu osecula naphambili nge-worship yabo. Kwaba into esengiyithanda sikumina le yabo ngeke sengisekhaya. Ngeshwa-ke ubaba lokho angakuthokozela ukuthi ngiyeka inkolelo yasekhaya ngokwenza okunye kwangaphandle. Wabe sezama ukuthi angithumele ngey'lwane waqala ngaye u-anti lo udadewabo. Mayeqala ngaye u-anti umuntu obenamandla emkhulekweni. yes Ngisho nami benginezimo nje amaphupho kanje bengiya kuyena athandaze kwangempela futhi kuphela yabo umuntu enamandla. Kwaba ukuthi-ke uyayithumela ley'lwane ashaya istroke u-anti kuthi samshaya ehlangothini siphile lezo yikhashana le mhlawumbe kwabo 4 months 5 months mangaphosisi eshaya istroke kwagcina seluleme-ke kodwa akuphelanga lapho. Angagcini lapho ubaba athumele nakumina iy'lwane lezi. Yebo athumele nakumina iy'lwane lezi ngibe nenkinga yabo ngoba vele waseqalile nakanti ngibe nenkinga athumele kumina iy'lwane zingishaya ngendlela thizeni zingishaya ngazo okubukhulu yabo. Kwaba khona isinqumo sokuthi cha kwalento le yesonto akuyona into esengiyithanda sengiwuthando lwayo cause ngumuntu osontayo kodwa izinto zababa zasebenza kumina. manje mawuthi ngiphazamisa kancane uthi waba nenkinga after kuthumele nawe kwenzakalani kwena Ngangibuye ngihanjelwe umqondo. Ngangibuye ngoba umuntu uhanjelwe umqondo ngikubeke nje ngoba sobala ukuthi ngangumuntu owayehlanya.
ya ngiwumuntu owayehlanya Eish. kwabe So- isikhathi esiningi yeah. After lokho wabuya usuthi ayi lento yenkolo why? Indlela kwakwenzeka ngakhona ngase ngikholela ukuthi le nkolo sengikuyona ayikho enye into engiphazamisa izinto zemithi kanje. Kodwa ekubeni kanjalo ngibona ukuthi hayi futhi ubaba lezi zinto zamsebenzela ngoba naku siyagadleka. Kwaba khona umlisa owumkhulu macingwane esakuyena Yeah. ngakuyena ngendlela thizeni u-anti naye ngimfihlela ngoba vele lezi zinto akambiselani nazo. Ngeke lona ekhehla macingwane angibekele kube sobala ukuthi kahlahle nje wakanje uyiso ngizalayo lento leyo ukuthi ngishintshe inkolo ngihlale no-anti ngoba vele u-anti bebengazwani naye. So ngathi beyisitha sakhe kuyinto angayithandi kwaphela thando lokuthi ngindodana kuyena kwaba umuntu osengisebenzisela into zakhe zamsebenzela ke futhi kodwa ke akungimsebenzelanga ingunaphakade ngoba nami ngagcina ngikwazile ukuthola ubululama ngawo ikhehla leli engangikhulume nalo umacingwane ngagcina sengithola ubululama. Kona angizange ngihlanye isikhathi eside kwaba 3 years nezinyangana ezimbalwa. Kwabe la likhulumeke ikhehla leli lithi kuzomela ngishintshe indlela zokwenza izinkolelo zami. Kuzomela ngishintshe indlela zokwenza nami ngibone ukuthi hayi impela kunjalo ngoba la bengene khona izinto ziba nzima kakhulu nakuqala yabo. Ziba nzima kakhulu nakuqala nawe uyazimosha uvalo wenza noma kuyini ekhona thatha noma iliphi ithuba elikhona. Kwaba ukuthi sengithatha isinqumo sokuthi ngihlehle ku-anti ngiphume kuyena ngezathu lezi bengichazele zona ukuthi hayi ngase selingisizile ikhehla umacingwane. Baphuma kanti sengumuntu osengenakhaya ngathatha isinqumo sokuthi angithwale. Hawu. Vele sesinqumo esikhulu kanjena nje. Kwaba into kanjalo ukuphuthuma izinto zomhlaba zaphuthuma. Yo. Ngathatha isinqumo sokuthi ngithwale. Ekuthwaleni kwami-ke izinto kusaqala kwangathi zihamba kahle. Konke kukuhle. Kuhamba kahle kunenjabulo okuhlukile. Kwaba ukuthi endaweni la ngase ngikhona ngase ngihlala khona ngoba ngisomuntu omusha. Kwakunokwenzeka izinto engingazazi kuthiwa zenziwe yimina senginokufikela abantu bengqongqoze beze kabi beze ngempi kuphethe amathayi kuthiwa ngumthakathi. Hawu. Ngingazi ukuthi ngalini. Kwahamba kwaze kwatholakala ukuthi cha ngiyokushiwo kanjalo imbangela ukuthi ebusuku mina ngilele nginokuhamba ngenza izinto ngingaziboni umqondo ongabikho lento engayithatha eyangisebenzisa Ebusuku. kuthiwa ngibonakala ngenqoni ngithakatha zonke lezo zinto lezo and kuba lula-ke abantu sibakukholele lokho because bazi ngizalo bani. Bayithatha kwi-background yakho vele Yabo ukuthi bazi la ayikho into ebengingayazi omunye vele mhlawumbe sekwasiza mina ngaphambilini. Uyazi ayikho into engayazi into ethi imuthi into engiyaziyo into yami into ethi imuthi. Kwaba izinto ezikanjalo-ke ilawo ngaba khona nodweshu oluyinkinga kakhulu lokuthi sonke isinqumo okanye isinyathelo engisithathayo sizongilethela inkinga. Kuba naso lesi sokuthwala ngagcina sengithola sengisenkingeni futhi akulula ukuphuma. Akulula ukuphuma kunemigomo nemibandela khona. Ngoba ukuthwaleni ukuqala kwakhona kwakusakuhle konke ngoba imali yokuqala uma ngithi imali ngikhuluma ngezumbulo. Ngezumbulo eyokuqala kwamele ngiyiphose emfuleni. Lento inemigomo nemibandela. Inemigomo nemibandela futhi mohlele ukuyilandela uyagaxela. Uyagaxela. Kwaba into kanjalo. So manje uyithola uzama ngaleyo kuthwala kodwa still ikuzonanisa abantu bakhala ukuthi ebusuku gijima emzini yabo awulali wona leyo ndawo yazi. Hayi akuyona into ebengiyazi leyo nami kwangishaqisa kakhulu lokho kodwa-ke ekuhambeni kwesikhathi sigcina sengithole ukuthi cha impela kunjalo lento engayithatha ngahluleka ukulandela eminye yemigomo eyayibekiwe. Ngasho ukuthi lo muntu le engathatha kuyena lento wayengisebenzisa ngey'ndlela zakhe
ngimenzele imisebenzi yakhe ebusuku ngingazi kodwa mina. Eish. Yabo. So noma usuphumile kuyena usaqhubeka noku-operator ngawo. Usaqhubeka angisilento isikunini. Eish. So kwabe into ephune kanjalo ke. Manje since ubaba wakho naphambana uphindanga wakhuluma naye. Ayibhekani. Mm. Ayibhekani. Akwazi nokumbikela noma usenkingeni. Ngeke ngikwazi noma kuthiwa ngiyambikela uma nginikile lelo thuba lesihlampa ngilalele angiboni isikhona ngangisiza ngako ngoba ngaphuma ekhaya. Ukuphuma kwami ngangitshethi izinto zemithi akuyona into engiyobuyela kuyona sengiyophila enye impilo uma ngifika zafika yangishaya phambili kwaphoqo singibuyele khona futhi. Nala sengikhona kwafike zangixaka zangijikele ezinye zezinto. Okusobala ukuthi lento le yasekhaya into engekuyenze lutho. Into yasekhaya. So njengamanje udinga umuntu ozokulekelela akusize kulento engakulalisa ebusuku ekwenza uvuka ugcwala imizi yabantu uvuka sewuthukwa ngento ongayazi ongayibonanga. Kunjalo futhi ngingathokozela kakhulu ukuthi ngithole lelo sizo. Futhi ke sengifunde isifundo emaphutheni esengwenzile empilweni. Ngoba empilweni sikhula ngamaphutha esiwenzile sifunda kuwona ila sikhula khona. Kubalekile uma umuntu uthi isinqumo sithathayo usijulele ungathathi ngokubuka isikhathi samanje. Yabona. So usizo ngiyadinga kakhulu mangaba khona umuntu ongangisiza ngiphume kule ndawo. Ngoba ngisafuna ngempela kuba khona nakhona ukuthi ungisiza ngokweqiniso ngakhona ezinye izinto angigila ngazo futhi ngoba nje uyithola uzothola usizo kanti kukhona omunye okwenziwayo. Yabo. So ingakho ngizela ngizocela lelo sizo lo. Yeah. Hayi sibonga kakhulu nengizima Afrika sithemba ukuthi nekuzwile ukukhala kabhuti kuzwakela kunina nonke. Thina nawe asihlangane e-comment section sizwe ukuthi thina lolu daba uPaul uthini. Igama lami King Sichaka le Black Lab TV. Nisale kahle for now. Is there black